Hayi sikulela Umfowethu la wagula leminyakeni. Kuyisifo nje esidlulayo singena kulo bese siyaqhubeka singene komunye gcina ngokumbulala. Kodwa ke lona kwamqala ngo-2010. Kwaqala sengathi isifo sokuwa. Emva kalokho ke kwaqhubeka. Okwajula kakhulu wagcina sehambile ke nabantwana abanye baya Olwandle. Sanibingelele emakhaya kuphi nakuphi lapha nikhona nibele umduduzo wamkhwanazi sivela kwinhlangano ithuleleni organization. Sinibingelela singapha ke endaweni esempangeni ngaphansi kwendawo kuthiwa iSeport Danford esigodini ethiwa isenyembe. Sibiza umndeni wakaCede abanenkinga ke nendodana wakhona lapha ekhaya. Ongathi khona izinto ke ezenzakala kuyena ubafu. Le engithanda nje ukukucacisa nokukuveza nakubantu hlaba basadinga ukuthi babize uthuleleni kulezi zimo ezinjengalezi. Siyathanda ukuthi abantu sibalekelele kodwa ke izimo ezikanje zabantu abahlushwa yilokho kusuke kubahlupha emaceleni okuyizinto ezidinga mhlawumbe abalambe ndawo nabathandazi. Sekuyizinto nathi esiqala manje ukuthi zisethuse zingagcini futhi ngokuthi zigcine ngokuthi ziyasethusa kuphela but bese sifuna nathi ukuthi sivule amehlo sibheke ukuthi isikhathi esiphila sona njengamanje sokwaba isikhathi abanye abantu abakwazi ukuthi usize labantu nokuhlupheka kwabantu bese bona bekuphendula amathuba ukuthi benze imali nenzuzo ngalokho. So ngiqonde ukuthinike ukuthi sizohamba nathi sibe nokwesaba uma ngabe sibizwa abantu esikhathini esizayo ezimene ezikanje ngoba uzothi umuntu ngempela ehlupheka edinga usizo sisaba ukuyakuyena bese ngoba nxa ukuthi mhlawumbe kuzovela umuntu ozozenza umuntu ongathi uyagula kanti mhlawumbe bahlangene mhlawumbe nomuntu owomelaphi wendabona mhlawumbe owumthandazi ofisa mhlawumbe ukuthi ke angene kulezi inkundla zokuxhumana akwazi ukuthi awole abantu ngokuthi inhloso abaqole. Sifike thina kanje sizolela ludaba kanti udaba mhlawumbe likhandiwe sihambe bese umuntu eyavela ukuthi hayi ufikile inyanga ewuthuleleni yafike yangithandazela yanginika amakhamba ayo ngakwazi ukuthi ngisinde. Kanti ke asihambi kanjalo siyezivele nje kanje thina silayela umuntu simcele usizo uma eqhubeka ethola usizo suke singasekho lapho thina mhlambe kuyokwenzeka ngokuhamba kwesikhathi mase besimbona yena kodwa nokuthi ukuthi mhlambe ke sekuyoqhubeka kuzovela inyanga yakhe la ifuna uzovela kathuleni noma mhlambe ukuthi hayi ngusizile umndeni ukuthi ngawulapha ngokuthi noma mhlambe siwuthandazela umndeni ukuthi sawusiza ngomkhuleko kulokho esuke sikhola khona ngoba sesiyasaba kane zakwethu abantu bamanje izinto sebeyistage. Leswaye ukuthi ezinhlangano ithuleleni ngithi angikubeke lokho ukuthi sizohamba mhlambe sigcine sisaba kodwa ke sisazohlala phansi nathi sibele ku drawing board sibheke izithimo ukuthi ngempela lama cases akanje abantu sebeqhamba ngawo kuthina sizo approach kanjani uma ukuthi siyaqhubeka siya approach. Umndeni wakaCede ke uzochaza ukuthi ke ukhala ngani ngenkinga ababhekena nayo khona. Sinobhuti wakhona ke la omdala la ngehlesani sami sangapha sokudla bese kuba umfowethu okuyena ongathi unenkinga esadle sami sesinxele kodwa ke ubafu omdala ucela ukuthi singamvezi ubuso ngezizathu ezithileke zakhe. Mtaba basekubingelela bafu. Ngiyabonga. Kunjani bafu? Siphilile wena. Siyaphila mfethu angazi ngoba uthi ecela singakuveza ubuso noma igama nalo uzosaba ukulisho. Hayi no angizokusaba ukulisho. Ubani ngikhuluma naye? Alfio sicele. Okay bafu. Yeah. Nisibizile bafu njengothweleni kwenzakalani bafu? Hayi sikulela Umfowethu la wagula leminyakeni. Kuyisifo nje esidlulayo singena kulo bese siyaqhubeka singene komunye gcina ngokumbulala. Kodwa ke lona kwamqala ngo-2010. Kwaqala sengathi isifo sokuwa. Emva kalokho ke kwaqhubeka. Okwajula kakhulu wagcina sehambile ke nabantwana abanye baya Olwandle. Uma befika Olwandle lapha yana sebebuya ziningana ke izinto ezenziwa lapha Olwandle imkhuba ekhona. Wafika yena wathola isibaya kubeyiwe kunemali phakathi engamaphepha nemhlophe yena wafika wathatha leyo mali leyo. Uma ethatha leyo mali leyo ke wase ebuya engakafika ekhaya wangena esitolo wathenga wase lokho ekuthengile bese wakudla. Uthe mase kudlileke wabuyela weze ekhaya ngalelo langa lelo akushonanga ilanga kwabe sekuqala ukugula. Njengamanje ke sekuzanywa imizamo la njengoba sesibize ithuleleni organization imizamo ukuthi athole impilo ngoba iminyaka yakhe seyikhulile una 30 years kodwa akukho la kuya khona phambili. Njengamanje asisakhona ukuhlala naye ngoba kumele ukuthi sihlale sigadene
ushaya abantu wenza yonke into le ubona abantu angababoni kuyabonakala ukuthi khona into ekhona kuyena impilo esesiphila ukuthi megula njalo mase kumvukile sibiza amaphoyisa azomlanda bese emsesibhedlela bomfaka lo mjovo lo abuye okungatheni ke ngoba kuphela u3 days kuphinde kube yiyo lonto futhi so sesiphila lo mpilo nje ubulala imoto ushaya abantu ushaya icapha ushaya omama uyabona nje impilo esiphila yileyo so besicelile ngezweni lonke eSouth Africa sengathi kungakhona lokho ukuthi iSouth Africa yonke isizwela njengoba ithuleleli isize yafika kuba ekugcineni akwazi ukuthola usizo siyazi ke ukuthi ngoba sikhuluma eSouth Africa ngeke ekugcineni singathola usizo ngokuba nathi singama South African so kubalekile ukuthi siphumele obala sikusho lokho kuze ekugcineni nathola usizo ngoba sibheke ukuthi isikhathi siyahamba kepha uthi usiza katholi ilokho nje esinakho la ekhaya lokho akuqali namhlanje impilo ekhona yayilokho iqhubeka njalo njalo makuqeda ngalokho kungena komuyi makuqeda ngalokho kungena komuyi kanjalo ngoba nomunye olamba yena naye walandela kanjalo shuthi umkhuba nje okhona okudluleleke ukuthi walanda into olwandleke kwaqhubeka kwaya phambili ngiyabonga Mtaba ngiyakuzwa ukuthi kushuthi isifo esikhona la ekhaya kulokhu ke kwasolwandle mhlawumbe uthi wathola ngemali olwandle kuleso sibaya sasakhiwa olwandle kukhona mhlawumbe kwenza umehluko more noma mhlawumbe ukuthi phela wayithola imali wadla but kwevele kodwa kade egula umfowethu kwakukhona lokho ukuthi uphethwe isifo sokuwa kodwa ku limited waze ukuthi mayedla amaphilisi ngoba ngcono kodwa kuthe the time ayolwandle wathatha lokho kwavela kwa more kakhulu ngalendlela ukuthi uyabona ukuthi hayi lo muntu akaseyedwa la akwazi ukuhlala nabantu unento nje khona ephila kuyena futhi ayiyodwa iningana so umndeni ke suzamile wehle wenyuku wazama wehle wenyuku kodwa usiza oluthola noma khona bayayazi le ndaba kunjalo bayazi okay njengoba uthi mfethu naba ngaphambili abasazodla emhlabeni iqale kubani lento uma bedlula emhlabeni mhlambe badlula kanjani mayingena komunye nakhona futhi ingena kanjani up until izifike kulo esikhona njengamanje ngokomlando noma ngingazi nami kepha nobaba ongizalayo kwaqala kanje ngoba isifo sokwadlulela kodwa bebekwazi ukuhlala nabantu shotha into nje esuka kulo ingene kulo bese iyaqeda njalo njalo isuka kulo ingene kulo bese iyaqeda njalo njalo njengoba naye lo njengoba kuye nje manje makuqeda ngaye khona futhi kuzodlula kuye makuqeda maka ukuthi uyahamba emhlabeni khona kuzodlulela kuye kuyena izifike kulo ibisuka kuba njengamanje bisuka kumfowethu omunye owashonayo olama mina washona kanjani naye wasuka ephethwe isifo sokuwa wasuka wangathi uphamba lo ekhaya emva kalokho wahamba ofela ehlathini ngokuyilengisa mhlambe wanamthola nesithula lutho uma lento simthumbile iyamthatha emshushumbise ningamboni okanye asuka entambama njengaye nje wasuka entambama emva kalokho samcinga sangamthola kwaze kwaba ukuthi uyatholakala ngeminye iminyanga sewabazwa amathamba amhlophe ukuthi hayi sewashona khona la ePD khona la ePD abantu bala isempembeni isenyembe enyembe bangakwazi ukufakaza lokho mhlawumbe bengena kuma comment engabe sahlambe sikhanda mhlawumbe icash hayi ngiyathemba ukuthi bakhona bangafakaza abazi ngoba bayawazi lo muzo wakacela kodwa abanye phela ngenze ukuthi abanalo ulwazi ngoba ngeke uthathe yonke indaba uyitshela abantu okay ngizwe bafo uthi ngathi noma wasekhaya wakwakho naye umfowethu kambeke ngisho isandla masimvukile lento usanda kumshaya nje einsukwini nje last week sonto liphelile nami waqala ngami waze wangilimaza impela ngaze ngabona la sengine crash uthi egcineni ke waya unkosikazi waphinde futhi washaya nemoto njengoba niyibona nje imoto ingenamawindi nje impilo esiphilayo umnyaka wezindlu awukho isilindele noma ingabe yini nje uma sekwehlile mhlambe uyayichaza ukuthi ubonani hayi akachazi ngoba usuke engasidlutho mawuthi mangithi ngiyambuka ukuthi kuyimethele yakhe yini ayikhumbulayo akachazi ukuthi kuphi akukhumbulayo uye engachazi kodwa ngenxa ukuthi ube ehamba nesibhedlela uma ibuye esibhedlela bamnika lo treatment okwesikhashana emva kalokho ensukwani uba right ngoba lento lena iphinde imtshele nokuthi ngokwengqondo yakhe imtshele ukuthi amaphilisi akangawadli amaphilisi emva kalokho bese kubuya mawala ke lokhu ukugula amaphilisi akhonela ukuthi ehlise kodwa nawo awamsizi okay ngiyabona khona noma makhelwane laphana nabo bazokwazi ukuthi bazofakaza ngesimo enibheke naso la ekhaya
kunjalo impela ngoba siye singalali nawo. Umama nje lo mbonayo bahlala la ekhaya kuze kushawo 1 ebusuku, kushawo 1. Ngibe na 2 days nami ngalele, yibona abafika la bezosilekelela. Uma sekumvukile sisebenza ukuthi sithathe izintambo, sineyintambo nje ezisipele la ukuthi mase kumvukile simbophe izandla emuva. Bese sibiza amaphoyisa ngoba ngeke ukwazi ukumlasha emotini. Ubona nje isicapha iwindi lenje sathe sizama ukumlasha emotini wabulala iwindi konke. Kwaphela kanjalo. Okay, no, siyabonga Ndosi. Sizulane nani kakhulu intaba esimebhekene nazo. Siceleke eSouth Africa kulabo abangakwazi ngempela ukunilekelela ngoba kuyakhombisa ukuthi lento esiyokhondolo njengoba ubala nje ukuthi ubaba umfowenu isikiyena manje nakuyena eningazi ukuthi mayesuka kuyena ke izongena kubani. Kulabo ke mhlawumbe abangaba nolwazi ukuthi into kanje mhlawumbe ngabe yini. Siyacela ke basondele emndeni akaCele la ePort and Fort Sempembeni enyembe angazi le mpembeni ngiyithanda le la enyembe. Nenamba yakhona mhlawumbe sizokwazi ukuthi sishiye mangabe umndeni usivumele bakwazi ukuthi abantu bangene direct ngaloko mhlawumbe lube via kuthina zithuleleni sinokuthi nesuke sizolela abantu bebeka inkinga zabo bese siyaliveza ke usizi labo kuthi laba babona ukuthi bangakwazi ukulekelela ke bawuxhuma umndeni. Mntaba before mhlawumbe sivale ngawe bafo singake kumakhelwane ningathanda ukushiya inamba mhlawumbe khona bafuna ukuthi balethe usizo banganixhuma kanjani bafo? Hayi asinayo inkinga singayishiya inamba. Ngayishiya inamba ngoba usizo siyalidinga sixakekile nalo senkingeni. Asinayo inkinga lokho singayishiya inamba. Okay, ithuba lakho ngicela uyisho bafo. 073 8900 592 073 8900 592. Yabonga. Okay. Bacela bani kule namba? Bacela ucele Alfiyo sicela. Siyabonga makhaya. Siyabonga Ndosi. Siyabonga kakhulu. Yebo, ake South Africa ke simukele nangu ugogo omakhelwane naye kozosho ukuthi ke uzofakaza ukuthini ngalesimo esikhuluma ngaso. Simukele umama omakhelwane ke ozosho ukuthi umama ubani. Sawubona mkhwekazi. Seyanibingelela ngumama umamyeni Sibongo sami. Kwenzakalani mama la ekhaya? La ekhaya untodana uCele ngingumakhelwane wakhe uhlushwa ngumfowabo ngokwenqondo. Uyabashaya masukusukile nje abashaye aphithize nje ngokuthi useyingozi lenkulu phakathi lamphakathini. Akahamba aphume wayena uqobo ashaywe ngabantu simbone sebamletha abantu ushayiwe. Sizama umzamo ukuthi simise esibhedlela ahlale isonto elilodwa abuye ungathi uthokwehlile. Phinde futhi kuqala kube yikho kona lokho asivuse untodana uCele sise sizombukisa sithole ukuthi impela kushubile. Ngokuthi nje uCele waze walimala la sebabambene wathinteka nala lethambo leli la kuthiwa enqulwini lapho nje. Nesicapha sendlu safa. Kulesonto nje ledlule njobe kuyileni namhlanje. Bebamba unkosikazi kaCele la ngobhongwane lamqaleni kwasizathi uCele ke ukhona nayo namandla wambamba ke waboshwa ngeintambo kwabizwa amaphoyisa amthatha masokusukile nje sisebenza indaba yamaphoyisa. Besicela nkosami ukuthi nje sicela usizo lokungenelela ngoba siyambona uCele akasakwazi ukuya emsebenzini maye emsebenzini zomshiya nabani nkosikazi nezingane ngoba uzothi masafuka nami ngumakhelwana ngumkhoni mabangekho bafana ngcono mabakhona ke bafana baye bangenelele nabo ke abanjwe ke nje mangibuza kuCele ukuthi Cele kani kwenzekani athi mama lo mfana nje kwamsuka nje wawa ngathi sifo sokuwa kwasukuya ngoqhubeka ke seungathi nje uphithana ikhanda njengoba nami ngiyibonela nje sokuphithana ikhanda lo muntu ngendlela kwenzeka ngayo kusukela ke nakubaba wakhona ngiyamazi kubaba wakhona khona ePort and Fort noma mina ngokufika kodwa ngiyamazi naye kwamqala kwaba sifo sokuwa ubaba wacisha ubaba wagcina ke naye kwangathi phambana ikhanda washona kwaphinda kwaba ngolama yena uCele wawa nje cishe wagcina naye wahamba kwamthatha kwambulalela Olwandle nje aphithana naye njengaye yena lo wafa watholakala samathambo amhlophe kwabonakala ngempahla so bese kukuye ke futhi lona
Mangilandi yacela ukuthi ke wahamba waya Olwandle ngasi cosha imali kwabanjani. Evele nje kwasokuba wesike ke sicela usizo bakwethu kule ndawo ngoba nezingane ziyathanda ukudlala nazo. Asasi mhla kuzosuka kuthi kuyokwenzeka mhla kusuka mhlawumbe obamba ingane ayiphaqaze lapha. Siyacela ukuthi bangenelele abanosiza abangasisiza. Ngiyabonga. Siyabonga mama. Siyabonga South Africa njengoba nilozwa-ke usizo umakhelwane lo wakhona lapha ekhaya ofakazayo kulesi simo esibhekene naso la ekhaya sokugula komntwana walapha ekhaya. Umakhelwane kuyasifakaza nayo esiqinisekisa ukuthi ngempela sikhona. Umfowethu-ke uyabhana lento abhekene nayo. Mntaka baba, uyaphila baba? Kusaphileka. Kuyaphileka bafu. Ubafu bani igama lakho uthi uba? Usibusiso ucela. Ndosi. Kanjalo. Ekhaya sanqa. Support ibhola? Ngiylisupport. Support yiphi team? Laba bamnyama. Makebula. Ndoda emnyama. Kanjalo. Sama champion phela yabona siyazwana iPirate bhakabhaka. Nawo kanjalo. Okay. Bafu nakho la bethi mfethu uhlahla lobuye nenkinga mntaka baba kwenzakalani ba? Ngikhona ngibe nenkinga. Yebo. Ngoba into masiqhamuka ngakumina cha nami angiboni leyo nto leyo ukuthi sizoqhamuka leyo nto leyo ingenze kanje yabo because ngisuke ngiwadla amaphilisi ngendlela engiwadla ngayo konke bengenzela khona la ekhaya yabo. So uma sekumele iqhamuke khona qhamuka ngasangikhombisa ukuthi ngizoqhamuka vele siyabona mase kungaphakathi kwami ngaphakathi kwami thola ukuthi sengizokwenza izinto vele ngingasaboni la ekhaya yabo. Njengokuthi ngiqale ngishaya umuntu sengenza lokhana yabo into engasangiboni bese bengiyisa esibhedlela. Mase bengiyisa esibhedlela ufike ngabi nalutho kube ngathi umuntu ophilayo. Mase kanjalo futhi ngathathi nezinsuku ngoba esho obhuti lapha ucela ukuthi akathathe isikhathi ukuthi mhlawumbe kuba isonto elilodwa bese bethayo uyaphila lo muntu akahambi yabo. Yini mhlawumbe uyibone noyikhumbula uma usuhlela ukuthi bekade kwenzakalani uma usuxoxela mhlawumbe uthatha ushaya abantu ubulala imoto uklinya abantu uma uhlela ucabanga uwedwa ngoba kuthiwa ukhulume nalezi zinto iyabuya imemory mhlawumbe uma usuhlela weshisa? Iyaqhamuka imemory ukuthi hayi cha kube wrong khona ukuthi ngenzeka kanje ngoba imoto nje sihlezi kanje. Kukho konke okwenzakalayo lokho ngikwenzakalile nami ngoba ngisuke sengi-right lapho ngalezi indlela engi-right ngasaba ngisho ukuthi mhlambe ngiyoxolisa ukuthi kuzokwenzeka noma ngeke kwenzeke sengivele ngithule nje manje yabo. Kanti sekufanele ngixolise ukuthi mhlambe sengibulala imoto kabhodi kanje yabo. Noma usadluzama yena enze njani kodwa mina sengisaba ngisho nokuthi ngiyexolisa futhi ukuthi kade ngenza into kanje ngoba lento leni yenzeke kanjena nje kanti mina bengasayiboni ngoba phela angazi ukuthi mhlambe ngayiqondisa ukuthi yini leyo engenanga kumina yabo. Ngicela mfethu kunaleli thuba leli ngoba abanye abantu aba-understand mhlawumbe abawumakhelwane njengoba kuthiwa mhlawumbe uyobuye na abantu sebekulimaza sebekushayele mhlawumbe uzame nokuxolisa mhlawumbe bona mhlawumbe nakubona khona osuke ukwenze bona bathathe ukuthi mhlawumbe uthi umuntu mhlawumbe oluhlaza mhlawumbe oviolence onempi obahlukumezayo. Ngicela uthathe ithuba nje uxolise nathi sizobacela emva kokuthi uxolisile ukuthi ba-understand ukuthi umuntu obhekene nenkinga kanjani. Ngaxolisa kakhulu nje izinto engizenzayo ngokuba kuze kuphume noma omakhelwane nabo bezobheka ukuthi ngisuke sengenzani yabona ngoba lento ngisuke ngiyenza isuke si-wrong yabo. Kuze kuphume noma bonke abantu lapha omakhelwane bezosiza nabo ukuthi lento engiyenzayo phela si-wrong yabo. Ngoba si-wrong ubona basuke besho ngaleso sikhathi abesho ngazo mina hayi angikwamukeli lokho beze belanda-ke la maveni ukuthi manje sekumele boshwe mina nje lo muntu ahanjwe ey'bhedlela.
Bomakhelwane bakhona lapha ePort and Fort siyacela ke ngenza kwethu nangumfowethu ubheke nesimo esisithola la ekhaya ukuthi uyagula mhlawumbe lokho osuke ekwenza siyazi mhlawumbe abantu basuke benga-understand siyacela nimbekezele ngane zakwethu nokuthi kusuke kwenza mhlawumbe ngenhloso nanokuthi lingagcini senimbeke isandla selimali usuke engenwe lento akabathi-ke la ekhaya imbambile ilokho ngane zakwethu naye-ke umfowethu uyasicelela ke usizo ngicela mntu ababucele ukuthi South Africa ikwazi ukulekelela mhlawumbe khona ngaba khona ongakwazi ukuthi akulaphe kule simo esikuphethe. Hayi ngiyacela impela ukuthi lesifo esingiphethe sengathi ngaba khona mhlambe ongisiza kusona ukuthi ngibe right nje empilweni ukuthi ngibe right noma ngokuba manje mhlambe ngize ngibheke ukuthi mhlambe uma ngibheke mhlambe ama social work noma ubani mhlambe ngoba ngisuke ngila eclinic la khona lapha esibhedlela ngiba right sengathi mhlambe ngingabhekwa yibona labo bantu ngokuba phela mangisekhaya hayi mina ngiba nenkinga mangisekhaya no South Africa overflow licela usizo siyacela nisize ingane zakwethu okungaba nosizo ukuze ukwazi kubuyela empilweni yayo nayo iqhubeke nekusasa singazi ukuthi sifo sini noma moya muni leso ke bangenile abantu ababheke nesimo esikanje naye siyamcela ke usizo makhelwane siyabonga sicela umukelo usisi wakho kuyena kade lokho exhumana nathi ke okhozi nesifonela South Africa sicela ukumukela ke usisi okuyena kube lokho esithinda ke sicela ukuthi size ngapha sizobalekelela dadwethu sekubingelela ma Yebo bhuti. Yaphila usisi bani Ubuyisile wakacela. Yebo. Ungakhona la ekhaya Yebo ngakhona la ekhaya. Kwenzakalani sisi Hey. Ngiyacabanga mhlawumbe ubhuti bese echazile. Impilo kaMfowethu ayikho lula inzima. Indlela esesihambile ziningi kakhulu. Kuphela imali, kuphela yonke into osukunayo. Nanokuthi ke lento ngizobeka nje mhlawumbe kancane. Ukumqala kwayo yamqala ngathi isifo sokuwa dlikize kanjalo mhlawumbe noma sesikoleni adlikize ipeni liyoqhasha limele uyabo so kuhambeke kwamqinisa ke ngoba nakhona la ekhaya ukhona umlando kanje ngoba ukhona omunye umfowethu naye owagcine eshonele ehlathini okuthiwa uMabefu naye wayenesifo sokuwa waphuma nje umuntu engathi uyofuna lezi induku lezi zokufaka imphini yamageja akabuyanga so mengabuyi bamcinga omakhelwane sasihlala ngale ngaphesheya bangamthola kuhamba isikhathi kuphela inyanga umama emcinga emakhazeni engakashona umama nobaba bemcinga bengamtholi so kwakukhona omunye umama omakhelwane umakhumalo nje lapha phezulu ngasestage owayekhonze Nazareth wathi kumama akawe lapha yaphezulu makufike ubaba uShembe yocela ukuthi ingane yakhe engayithola kanjani nangampela umama wahamba ke mehamba wafika ubaba uShembe wathi uzoyithola ingane yakhe kodwa uzoyithola ayisekho emhlabeni kodwa yena uzoyithola nangampela kuphelanga isikhathi esingakanani lapho wayekhona waphelela khona kwakuneyinyosi eziningi kanti abafana bazobizwa yilezi inyosi lezi nangampela kwaba njengoba ubaba ebesho so wabuya kumama wazofihla amathambo kwase ukuthi kuhamba abazaliko wahamba umama wagula ubaba wayihenga ubaba so sasala ke ngoba sisele nobhuti ke so impilo inzima yabanzima ubhuti esebenze right emzama naye kwasho ukuthi ubhuti usevelelwa ingozi ke ebheke emsebenzini ke akasakwazi uke emsebenzini sekunzima ke manje nalezi imali ebethu umzama ngazo ayisekho uma nje sekumvukile umfowethu angaqukula kasani lahla kwasani uzaboshwe imoto ayigibelayo kuhlezi kundiza iveni la izomlanda ngisho akakwazi ukuthi mhlambe ngalala endlini kanje alale nabantu ngoba lento masifikile ayisho ukuthi sengifikile uvela ubone ngakho nje seshintsha amehla bhekele inyawo lezi sibhekele ungazi ukuthi useboshwe yini ke manje engakwazi ukuhamba ngelilanga nje walala la ehlathini imdonsile lento wala kuleli hlathini la wama kwazi kwasa wama lento imbambile nje shuthi imchokile wama kwaze kwasa so nje sinaleyo nkinga baba umkhwanazi ukuthi umfowethu unalento lena ekuyena
masibheka kubantu kuthiwa unezilwane kodwa hayi lezi ezakhe impela hayi azizwa mshini ngoba uyahamba eyothola usizo methola usizo kuthi damu shuthi noma abakhona ukukhipha noma kuba kanjani mina angazi so nje mase kumvukile uba wesi nasesibhedlela siyamisa esibhedlela ifile lakhe nje lingaka esibhedlela ifile lakhe lingaka uhleze engene ephuma mhlawumbe ngenyanga engene kathathu engwelezane nje sekufana nokuthi kusekhaya so sinaleyo nkinga nje esibhekane nayo sekunzima ubhuti akwazi ngisho ukunyakaza wesike ulimele inkosi yami walimala uvele nje naye amphaqaze ethi umubheka la ekhaya naye nemoto kabhuti ebimzama ukuthi makuthiwa kiwa kuphi kojozini bomzama ehambe ngayo nayo futhi uyayidestroya iminyango yedestroy masumbuza futhi ekugcineni ukuthi hawu sibu lokho okwenza eseyisinama angazi nami sisukuthi kwenzakala kanjani ngoba nasemqondweni kuba ngazi ukuthi manje unokuphazamisa uma ungambona nje endleleni umuntu ombonayo uthi hayi uright yikho kwesinye isikhathi abantu la emphakathini bathi hayi uyadelela uyazenzisa mase kumvukile lento lo kwesinye isikhathi bayamshaya abantu bayamshaya ebuye nje elimele ngomunye unyaka nje baze bamgwaza uhlezi nje limele kusho ukuthi kahle uNkulunkulu loyo impilo unayo uSibu ngoba ukube kusho ukuthi impilo akanayo kube kade wadlula emhlabeni ngeni igameko adlula kuzo kusukela nje 2012 kuze kube manje 2018 ke lapho ubhuti washo khona ukuthi ngo2018 wahamba wangapha Olwandle wathola lezi imali lezo kusho kusuke gezwa noma kukhishwa ini wayithatha nazo futhi nakho lokho waphinde kwazombondelana kuye futhi kuthiwa mabehambe naye ngapha Olwandle kubonakala lezi inkukhu lezi abalahla ngazi abantu yena ziyamlandela zizobayeka abanye zilandele yena noma shuthi isuke ibona abangani yini angazi kodwa nje isimo esibhekane naso ubaba uMkhwanazi yileso engimxoliselayo futhi nasemphakathini ngoba omakhelwane ubahluphile abasalali ubhuti makwenzeka lento uvela afuna ubhuti ke nje azomxoxela ngiphupha ukuthi into engekho amxoxela ukuthi lento ivela imcontrol namaphilisi awaphuzayo akasawafuni amaphilisi awaphuza uvele nje engasawafuni engasafuni lutho nje engasafuni lutho iyamcontrola lento iyamdrive so nomakhelwane bahlukumezekile kakhulu ongangokuthi ukube mhlambe ikhona indlela besingamgcina ngayo lapha besingamgcina khona besingamgcina so nami ngihlulekile ama social worker nje last week ngakhuluma nawo ngiyomlanda esibhedlela akwa inhlangano imuka nomoya futhi usemdala lo muntu una 30 kunzima nje bathi hayi uSibu asihambe naye uzoba right kodwa mase kufika yabo nje manje usa right uma sekusukile la ubaleka kwangane kubaleka yonke into akhulumeke mayebona inkukhu ayixosheke ehambani lana omoya omubi kwashakacima so yilokho esibhekane nakho engicelayo nkosami emphakathini wonke nje nakwi South Africa yonke ukuthi uma ngaba khona nkosami ongasisiza kumfowethu asikhiphele lento le abamfakayo ngoba khona kuyasho ukuthi kunomlando okungenzeka lo mfowethu wafela ehlathini mhlawumbe kwathi kusuka la kwadlulela la asazi ke futhi mase kusuka kuye kuzoyaphhi ke futhi mawukuthi kuyamthatha yena ingalungisekanga lenkinga ngoba inkinga ekhona nobaba nakuthi ezehenga asazi ukuthi kwakwenze njani kodwa nje khona nomlando awumuhle sixolise kakhulu ke ngoba phela inkinga omunye umuntu mengabhekene nayo akayiboni lobo bunzima thina sibthwalayo la ekhaya abantu ababoni omunye nje uvela jaje ethi hayi lona kuukuthi hayi abathandazi uthandaza kuze kuphele ngisho umkhuleko ngeke uthandaza umuntu elwa umuntu kuthiwa uyathandaza uthandaza kanjani umuntu elwa umbone ukuthi uyalwa uyabo so yonke into ephambi kwakhe uyalwa esibhedlela uhambe eboshiwe beze bemjove ngalomjovo kuyima elala lawo ma-hour lawo kuyima kuthi damuke kodwa nakhona nje kuyekuhlulekeke siyacela nkosami noma ngawubani ongaba nosizo lokuthi asize nkosami nala ekhaya beke bethole nokuphumula ngoba nje hayi sesigidagidana nje nezimali ziphela engwelezane iphela engwelezane asinayo nkosami nemali lokuthi uma kwenzeka kube khona umuntu osizayo simnikeze lo mali ayisekho nkosami angifuni uqamba amanga ayisekho nje kuphela nje yonke into kuphela yonke into South Africa
ngilokhu ngikugcizela lokho ukuthi ke sibona mhlawumbe abantu content creator mhlawumbe sizokhuluma mhlawumbe izinto ezingekho. Uma mhlawumbe ke nawe lapho kungabaza mhlawumbe lokho kuveza la ekhaya uyezwa ukuthi kubalwa ibhedlela ngulizana bayabalwa amaphoyisa ala imaphi amaphoyisa nihamba ama-police station amavena mlanda wake awala esikhaweni. Ungahamba uverify la just to show ukuthi into esiyenzayo kanje iyiqiniso badinga usizo labantu akuzona ikeshi whoever kuyovela kazoba lapha ke mhlawumbe siyobonga ongakwazi nokuthi ke alekele umfethu. Ngicela ukuhlahla sesiwami ngize la bekuyimnini muphi unyaka la khona umfowenu uShembe eze esho ukuthi uzomthola umama umfowenu kodwa uzomthola engasekho. Ngifuna ukubheka ukuthi bekuyisiphi isiqo bese sihlalene nesikhathi. Noma ngasakhumbula unyaka ngoba ngicabanga ukuthi la ko 96 or 97 kwakukulowo mnyaka leyo. Okay, ngizama ukubheka lokho nje ukuthi shuthi 96 makushona lo washona njoba usho ukuthi wathi uShembe uzomthola ukuthi uzomthola engasekho. Wayese uShembe ngabe mhlawumbe uShembe noma mhlawumbe uyena umfethu nomoya wakho ukuthi akwazi ukuthi adonse inews. Yebo. Ezokwazi ukuthi ziye lapha khona aphelela khona. Ingane ziya ziyofuna inews. Ufuna inews ayibangesazi ikhana zisakhokha nalezo inews bavele nje babaleka beza ekhaya ngoba sasisahlala ngale ngaphesheya beza bazosho ukuthi cha nazi lezi impahla nawo nocelemba uphethe nawa namathamba ayabonakala mebehamba impela abantu abadala bathola kunjalo. Okay, ngizama ukubheka lokho njalo ukuthi from nakhe ukuthi mhlawumbe lakho ko96 ukuthi kusuka lapho mhlawumbe nakho futhi njobe seshonile lo isiyaphuma kulo mfethu ingene ngamuphi unyaka. Lona nje kuqala ukumqinisa kusekucaca ngo2011 qala ukumqinisa nje lapho la ko 98 2000 cha ube right nje ngoba ubefunda ugrade 11 akabange saqeda ke nje befunda lapha esikhaleni senkosi akabange saqeda ku grade 11 ngoba bese lokho ewanjalo wagcina lapho ke. Ngiyacela ukucela usizo ubhudu bese ishila inamba angazi noma mhlawumbe nawe willing ukuthi mhlawumbe kwabacela kubona usizo bangakwazi nokuthi ushiye inamba bakwazi ukunithinta direct noma mhlawumbe le yodwa kabafo enough yona. Hayi i right leka bhodi. Be right leka bhodi. Ngiyacela ukuthi sibambe la sesadlula sangapha kodwa ndotha njengoba kushona nelanga kanti nangapha futhi ngindlovu silindiwe. South Africa nanku umndeni wakacele uyazi indlala kunina kulabo ke abangaba nosizo ukuzolekelela kule mimoya ke engabe imoya noma ngabe izilwane asazi ukuthi nabahlambe yini emphethe umfowethu. Inamba ke ubafu uyishile okubhutwa la ekhaya enokwazi ukuthi nibathinte kuyona nofisa ke mhlawumbe ukuzoyibonela kuthiwa ubani wayefisa ukuyibonela eBhayibhelini ubani uThomas ngoba phela bahlale bekhona noThomas bakhona nje ngiyangibona mangihleka noma kuthiwa ngisegarage mhlawumbe ngifaka upetrol ubone sibile kubushaya nguyazana upetrol attendant bese beyabuza kodwa mfethu lo mfethu lento imphethe ngempela yabo ubone sebele kubethi ngesandla yabo ngithi bafethu adlala icash kathweleni into esuke siyila ngeke size sizoqambela isizwe neSouth Africa yonke amanga into esuke senzisa ukuyiyona siyazi ke bakhona uThomas inansi ke inamba ikhona nomakhelwane bazokwazi mhlawumbe ukufakaza la kuma comment abawaziyo umndeni wakacele namaphoyisa nasengulane bokushona ukuthi khona ngishiya ifile ke seleli ngaka likabafu ningaverify nakhona ukuze nazi ukuthi into ephethe lo mndeni ngempela badinga usizo. Siyabacelela South Africa kunoma ngabe ubani ongakwazi ukuthi azowephula lo mndeni kule nkinga ababhekene nayo sicela ukuyivala la. Siyabonga nisale kahle emakhaya.